Oh, kona njengoba mthavena ngikwazi ukunijaji ngesikhathi enikhetha ukuphuza ngaso kodwa yibo. Kwake kwaqala utshwaleni before kuye kwama-patient. Hayi Mangoma. Awuphume kuthina. Asilibhade emsebenzini namhlanje. Yini? Metro unike off. No. Ngawacoshwe zinkukhu. Into esiyenzile thina senza umsangano nje salalela umuntu bekungamele simlalele safuna izinto manje asinamsebenzi. Wathi uNtaba kayikhonjwa a strike. Hawu. Irelaxani guys enamaphaphu aphezulu. Relaxani nginiphethe mina yabona uMetro yena. Uzosifonela. Anginayizolo uthe uzofona. Ufonile Imani ibukeni kanje lento. uMethoni angeke azakwazi ukuthi ayibambe la clinic uyena nozethu Bathanda ngiyangibalekela nabantu bekeleti uyacanga ukuthi ngisehlele ku-flight mode nje nama-bills ofake ngiwakhokhe mina njalo ngenyanga ngiyakuyibona lo uyaphi hayibo ngibuyela etohweni mina uzohamba itoho linde imani ngizweni uyabona makukuthi siyabambisana sizoyiwina lento musani kuba magwala hawu nginengane mina yomfana ngikhulisa ngedwa ngizwa ngithini hayi ngizoyithatha leyo nto ongasebenzi kungcono kwakona ukusebenza i-overtime nokuphelelwa itoho nje ungaphinde ube nalo ntombi hey qinisile ngibahlalela omdala kanje ngizothina ekhaya ngiyenzeke leyo nto hayi ngeke asambe ngeke Kumdani ngikutholele okuyisiphuzo no ngiyabonga sisiyabonga yes watholela amafutha hayi yebo kwathulile nawo amafutha nesinqo nentonyana ezincane nje isinqo kodwa-ke usesekahle ngendaba yemali yokuhamba yesibhedlela kusasa mama makhathazeke konke kumi ngomumo ethi-ke ngihambe ngiyothula iy'mpahla la ngaphandle ukusesa ngasesandla mama hawu ngiyabonga mfana awu ukuzala uzelu awu sabonga Ew. Senapha uhlala phansi. Uhlala phansi. Yashisa. Awusho mfana ngabe ngempela umi kahle indaba zeyimali. Yebo baba. Ngiyakwazi wena. Khuluma mfana wami thina sobabili manje lapha. Baba izinto siyabisa. Azinale imisebenzi yami emincane iyavela ngiyibambe. Kodwa akusiyimisebenzi engathi izongiphusha isikhathi eside. Awambuye lapha egumbini lami. Ufike lapha kwesokudla wardrobe. Uvule khona lapha ngaphakathi. Uqhekisa amahembe yami. Nona kodwa uzothola envelope lapha. Ngaphakathi kwale envelope kunekhadi elidala. Lasebhange. Ikhadi lasebhange. Awuzange ukuthi uvalile le bhange. Hayi lo bengisho kuwena mfana wami kodwa kwamele ungifosele ukuthize lapha kuleli khadi. Ngenzela ukuthi ngekhathi nje. Wazi ukuthi sikwazi ukuthi sisakale. Hlamani. Othi